Abantwana baseNhlabamkhosi Primary School eBabanangu bagcwele izibhedlela kumanje bajuqwa izisu emva kokudla ukudla abakuthenge komama abadayisa ngaphandle kwesango lesikole abastokha koma iFriend. Kanti uThula Sizwe Buthelezi uselithathile isayidi labo kufika abakuleli ngokungemvume uzolitheza olinenkume kusho abantu. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni zokugcina zosuku ze-SA News no-TK Zuma. Sanibonani. Abantwana baseNhlabamkhosi Primary School eBabanangu bagcwele izibhedlela bajuqwa izisu emva kokudla abakuthenge komama abadayisa esangweni lesikole ngaphandle abastokha koma iFriend. Lokhu kulandela emva kokusabalala kwamavidiyo amaningi lezi ingane ezigcwele ama-ambulensi ngezikhathi zabo 11 ekseni namhlanje njengoba kuwumhla ka-4 kuJune 2026. Kuxwayiswa abazali ukuthi abaxwayise abantwana bangathengi uyazi ngihlezi ngiyichaza lento lena. Omama akunankinga silwi nomama abadayisa ngaphandle kwesikole. Omama bethu lapho. But into eyinkinga bastokha kuwona lamazayizayi lawa adayisela ingane zethu poison. Sake ndaba sekuba yibona ke manje asebebulala ingane ke manje. Uyabona ingane zalapha eNhlabamkhosi ungabona kufika ama-ambulance azothatha ingane. Into engicike kakhulu i-mainstream media ayifuni ukubika ngalezi indaba lezi. Ayifuni ukubika ngalezi indaba angazi ukuthi omama abadayisa ngaphandle kwezikole mhlambe nabo abathukuma kancane abake bathukuma kancane ngeke phela size sifele izingane zibulawa ibona futhi kwasibona ibona abazali bethu sixolise nanto udaba. Alright, ngenzalile nalento yenzayo ngabo 11 kushuthi la ngokuchaza kothisha izingane zithenge izinto ezifana nama snacks namakheke kulezi zinto ezisuke zithengiswa omama laba abazithengisela mebeduze kwesikole ngaba bathengise egate-ini izinto enjalo abantu labo mama basuke bevula amatafula ingane zithenge lezo zinto ke kwase kuqala ukugula ngabo 11 ke wasuka ukugula ingane zagcwala ibhedlela eyokuqala impela ingane zisayibhedlela namanje ingane igcwele nje ibhedlela namanje kunzima. Ngqongqoshe wakwaKhokhtha umfundisi Thula Sizwe Buthelezi ophinde abe undunankulu waseNdlunkulu uselithathile isayidi labo kufika abakuleli ngokungemvume. Lokhu kulandela inkulumo uShenge ayithule eKthangi eThekwini ethi akekho umuntu ongavuka ekseni njena eseyibutho ubecaca lapha ukuthi ugudla uphakela umthakathi nebutho elilwa nama illegal foreigners. Kahle ulokhuzana uButhelezi usejoyine ilokhuzana icrew yoMalema no Ramaphosa laba bathi ivio liyalele bebephambana nalo kodwa bazibiza ngabaholi. Abakwazi ukuthi abantu bathi beyale wena uqhamuka uphambane nabo ungene phakathi kwabo uphambane nabo uwedwa nje umuntu bafowethu akaphumele obala angaloke egudla igumi kulate kakhulu manje ulate sishiwa isikhathi umuntu akaphumele obala uButhelezi akaphumele obala acacise nje ukuthi yena uyaphikisana nokuthi ixoshwa bokufika abakulelizwe ngokungekho emthethweni bese zibiza ngomholi abuya azositshela ukuthi asamsovotela inkatha futhi. Isilo kuphela esinegunya lokuba nebutho. Akekho umuntu ongayibiza ngebutho engagunyaziwe isilo engekho ngaphansi kwenkosi. Alikho ibutho nje lithathe emoyeni. Umuntu avuka athi usebutho usevukwa usinga usefuna ukuphakinga. Unomthebe wethu kuphela. Igama elokusilibambile ingonyama yalikhuluma esandlwane ukuthi lapha kwaZulu singabantu bokuthula. Singabantu bokubekezelelana. Singabantu ukuthi sibamukele abanye abantu. Niyamuzwa kuButhelezi? Niyamuzwa umqofi omkhulu? Thina sabantu thina amaZulu sabantu boxolo sabantu bokuthula sabantu bokwamukela sabantu bokwamukela shuthi thina sabantu bokwamukela amazayizayi angene ngokungemvume la izweni lethu bese adayisela ingane zethu poison kumanje ezigcwele izibhedlela ingane
sabantu bokwamukela thina ngithi angithina sabantu bokwamukela amakwerekwere adayisela ingane zethu ama-drugs ziphenduka amaphara zigqekezele thina zibulale thina zidlwengule odadewethu zenze yonke nje imkhuba ngoba thina sabantu bani bokwamukela kusho bani kushushela.